Asikubingelele sikwamukela ohlelweni lethu lomnandi kakhulu masithi khona ezikabhoqo well studio lapho khona sikwethulela abaculi bakhe abahlabahlosile naba nohlonzo sikuphathela inkakha sikuphathela amagagu siphinde sikuphathele nemithente ehlabayo kodwa isamila njenga namhlanje nje ngikuphathela inkunzi ngikuphathela igagu uzoyazi lensizwa mfethu ulihle mfoxhakaza ngizwile kuthiwa onyisa umjola kusuka amadoda igagu lakithi ke leli ake sikubingelele mfoxhakaza. Ngibingelela abalaleli ekhaya ngibingelele wena mfokaJobe. Masikhuluma ngomfoxhakaza mfowethu sikhuluma ngomuntu osewashayela amahit mfowethu siyambona evela kakhulu siphinde sambona futhi eqhamuka ngengoma enkulu ethi ngizwile bethu nyiswa umjolo ngifuna mfowethu usithathe usibeke uthi ukuhlehla nje kancane ukuthi masikhuluma ngolihle Xhakaza sikhuluma ngobani. Cha mfowethu ulihle Xhakaza akuyena futhi umfana insizwa nje yamaphumulo emabumvini evuma isigodi abanye bathi kusensizwakazi. Angazi khona nokusasele ukuthi ngiqhubeke ngichaze ngami. Into engifuna ukuthi siyibuke kakhulu mfowethu ngifuna ukuthi kusichazela kancane ukuthi uthando lomculo lakheka kanjani mfowethu ngabe bezikhona insizwa obuyilalela usesemakhaya lukhula nawe ngoba sikubona mfowethu ugxile kakhulu emculweni wesintu ikhona yonke imculo mfowethu ngabe lolu thando lingaka luqhamuka kuphi? Cha mfowethu nje uqala ukuthanda uMaskandi ngawuthanda nje ngomqhumini ibhova likade nje ekuyilona lenza ukuthi ngithanda uMaskandi kwaya ke ladlula emhlabeni ngayithandela ichalaha nhlanhla leyo kwasho ukuthi ke ichalaha elangakithi kwamaphumulo lokho kwanomthelela ukuthi ke ngithande kakhulu kwaze ke kwafika ekuthenini sengisebenza nalo. La ekusebenzeni kwakho nechalaha mfowethu singathi nitholana kanjani nechalaha nihlangana aphi futhi kuvela kanjani ukuthi hayi nawe ungawumuntu ongakwazi usebenzisane nalo mhlawumbe ngokukubuka noma nihlangana engomeni yasemakhaya la elikwaze khona ukuthi likubone ukuthi unalo italent ngingakwazi likusondeza eduze nizosebenza nalo. Cha mfowethu uhlangana eDube hostela kahle bengikhetha kuumnikezo okuyena ke wakubo naye oculayo ula obelama yena umjekjela so bebejimela endlini eyodwa mekuthiwa nje kuyarehezwa nje kujinyela ukuthi kuyodlala so mina bengiloko ngifika ke ngizojima saze sazana nalo sajwayelana kodwa ngizojima kumnikezo kwafika ke ingqinamba zokuthi umnikezwa ngaleso sikhathi ubesamile emculweni ngagcina ke kunomcimbi ngisawukhumbula ukuthi wawukuphi ekwakumele ichaha liyodlala khona ibandla ngathi kwakuse uJanuary elinye ibandla lisengasemakhaya lathi indoda ngoba uyakwazi ukubamba kwesibambe la angikuthathile ngifowakathi kodwa nje just ukuthi ungilekelele kwayilokho ke ngalilekelela ngalokho ngijima ke sengijima nebandla lalo kuthi kusuka lapho kwafika isikhathi sokuthi umnikezwe uyabuya cha futhi ukukhuluma nje iqiniso wangibuza ukuthi uyaqhubeka ngalapho noma uzobuya uza ngala ngakhuluma futhi nami iqiniso ngathi hayi ngicela ukuqhubeka ngala ngoba kuyaqhubekeka yabo futhi ukukhuluma iqiniso phela umnikezwa ngaleso sikhathi wayengakatholi imicimbi kakhulu noma eminingi waye sasiya nje emicimbini ukuthi mhlawumbe nisiyoperforma lapho ungakatholakala okuncane kanti ngalami nakumjijela sengijwayele ukuthola okuncane yabo kwacaca ukuthi hayi nami phela ngiyathanda ukuthola imali. Awufananga noBhutushilisi ukuthi ebonakala eseqhamuka emicimbini omkhulu laphana esenegcwame ebaleka lapho ukuthi uDSD wavela wakhuluma into eqondile. Mina nginawo kamanga ayifuna ngitsizwe namanga mina ngikhuluma eqiniso nje. Ngifuna mfowethu sibuke ichalaha bekuyinsizwe namagalela amahle kakhulu mfowethu siyayazi iqhamuke mfowethu kuvimba insizwe embili kuvimba indidane kuvimbe ibhova kuphinde kuvimba somnandi kuvimba ubhenguzi beziningi nje kakhulu insizwa mfowethu kuculwa isiphi isifundo kade usifunde ngokuba sesandleni saleya nsizwa masikhuluma ngomculo. Isibindi ayibe nesibindi lansizwa isibindi ibingabasaba abanye abafana futhi nami ngibesaba ngempela ngibesabi hayi angibesabi ayi ngisho ngandiza ngebhanoyi mina ngikusabodo. Mfowethu ngifuna sibuke isikhathi sikaNkuluNkulu isikhathi sikaMdali mfowethu siyafika salifica ungathi naphatheka kanjani ngiyazi mfowethu naphatheka kabi kodwa nje ungathi mfowethu kwaba kangakanani ubuhlungu
bokudlula kwaleya nsizwa kwakungakanani futhi ukujabula ukuthi cha ebisilisebenzele izwe libonile phambi kwalo. Hey, wamfuthi lo mbuzo awuphenduleki kwaba buhlungu lokho kungachazeki. Yabona nje kukhona ukuphila komuntu kube ngazokuthi akuze kumfica ukufa. Ngangalindele mina ukuthi ukufa awukufa isiqhwaga impela ngoba kwafica le yansizwa. Le yansizwa yayithandwa abantu bonke emhlabeni. No wayenze ngathi akayithanda uqamba manga wayithanda. Uyabona? So nje hey mina yazi angifuni ukukhuluma lento le engizoyikhuluma manje. Ngakhala mina. Ngedwa endlini. Ngakhala phihla inyembezi, ngakhala njengomfazi. Okay, mhlambe nje ngakhala ke njengomuntu wesifazane, ngilihoxiseleli lo mfazi, kodwa phela isizulu. Kodwa nje ingabuza ubuhlungu lobo bungachazeki. Yilokho nje engakuchaza. Uqala nini ke mfowethu ukuyibona ukuthi hayi nami manje angathi sengikulungela ukuthi ngalithatha lolu hambo futhi ngingedwa ngokuzethemba lo mculo. Ngiqale ngo2017 belikhona nje icala. Ngafika nje nganinokhela eKamerweni ngalitshela lalihlala khona ngalitshela ukuthi hayi cha njengamanje ngicabanga ukwenza ukuthi nokuthi wathi phela njengoba sisebenza sonke nje indoda nendoda ineyinqumo zayo angikwazi ukuphikisana nezinqumo zakho ungakwenza mabonje ngenzeka kwangisho studio ngiqala mina ngenza i-album yami yokuqala lafika icala i-album yami yokuqala kwakuyi Love Letter ngo2017 shuthi nje nganikwa imvumo nje enhle angidutshwanga alingidubanga cha ngoba even ngisho sengicula engomeni zalo lale ngibiza khona ingoma yalo nje yayithi engani ngihamba nolihle umfoka xhakaza phansi kwamaphumulo ngase ngicula lapho sengulihle impela nje ulihle xhakaza waziwayo. Igama lakho mfowethu libonakala likhula kakhulu ubonakala ugqame kakhulu ngengoma ethi ngizwile bethunyiswa umjolo. Yini ebikwenza ukuthi ugxile emjolweni kangaka zikho na zonke izinto obungayibheka kodwa wabonakala ukhoma ngasemjolweni mfowethu kakhulu wagxila. Qale ibilifuna ithamo leyo nkulumo. Ibilifuna cha wemfowethu le ngoma angiyikhompozanga ayinikwa obaba bamkhulu. Ngayiphupha ngilele nje ngaze ngavuka ekseni ngathi hayibo le ngoma lena yayiculwa elinye iciko ngayiphupha mina iculwa elinye iciko lakithi ke yaduma nje kakhulu idumile ikhala ikhona nekhona nakho ke sengizophinda ngayenza ukuqala ayathula yenze khona usisi wakaGumede ngiyamhlonipha kakhulu ujabulile bazi phela ukuthi uMagumede wenu abanye mina ngiyamazi igama lakhe ujabulile sayenza naye uMagumede wenu waqala yena wayenza ku TikTok eyenza nje kuyingoma yami ngedwa eyiculela nje yaphakama ingoma ku TikTok abantu bayithanda ngalendlela lena kwaphoqa ukuthi manje na akwesithintane naye siqale phansi science ingoma. Ngikutshela ukuthi mina ngase ngisaba ngisho ukuhamba la ngihlala khona ngime ngithi ngiyaphuma naye imonto iyadlula mbe ngithi ngiyaqhamuka naye imonto idlula udlala lenkoma ilokishiyo nje ithona ngizwile bethunyiswa umjolo ayisuka abana mangalabo ingoma leyana le ngoma leyana kwacaca ukuthi nginekhona igile manga hayi igilile kakhulu emanga ingoma iyona ngoma ke nje lena ekwazile ukuthi italent lami liveze ubala. Mfowethu kuleminyaka esikiyo uMaskandi ubonakala abantu bewujabulela kakhulu bewuthakasela kakhulu engathi mhlawumbe usahamba phambili emculweni yakhona njengamanje. Ungathi mawubheka ukukhula kaMaskandi kungakanani mawuqhathanisa nesikhathi esedlule? Wemfuthu leyabhupha ayichaze kule nto kangangokuba mina ngumuntu nje ngeke ngithi ngiseyintweni kodwa nginetoho mina engilenzayo la etokhwene engidohoza khona abantu ngisho abangewona amaZulu noma abangewona amabhinca bayathanda uMaskandi